Amen. Hallelujah. Akabongwe uJesu. Akabongwe uJesu. Muhle njalo uJesu. Awu madoda muhle uJesu. Ngimbingelela kakhulu nibandla nje uJesu Kristu ayizuzele lona ngegazi lakhe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngithanda ukubingelela kakhulu umoya oyingcwele. Umnikazi webandla. Umoya ngeke senze lutho ngaphandle kwawo. Okuyinamhlanje sihlangene nje ngalendlela umoya oyingcwele. Manje ngiyambingelela kakhulu umoya oyingcwele bazalwane. Umoya okuyiwona osifundisa njalo. Umoya okuyiwona osisolayo, osikhuzayo, osiqondisayo endleleni kuze umuntu kaNkulunkulu aphelele, angagcini ngokupholelo, kepha apheleliswe kuyo yonke imisebenzi emihle. Amen. Ngiyambingelela kakhulu nje umoya oyingcwele uyisithando sempilo lami, akukho ongangihlukanisa neyothando lakhe. Amen. Bazalwane, igama kusiphelele, isibongo wakamajola, ngumntwana kaNkulunkulu, ngiyakholwa ngisindisiwe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngoba khona amagama la eminyango. Akhona maningi bazalwane. Kepha mina ngisindisiwe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Okuyigama eliphakanyisiwe laphezu kwawo wonke amagama. Ukuthi wonke amadoda awasezulu, awasemhlabeni, awangaphansi komhlaba, aguqe kuleli gama. Kuthi zonke lezilimi zivuma ukuthi uJesu uyiNkosi. Awulilo lodwa elinikiwe nje ebantwini ukuthi basinde ngalo. Bazalwane, nami ngizalwanga ngisindisiwe. Nami empilweni yami bekubheda kukubi. Kucaca ukuthi ngeke kusavela lutho umnyama phezulu. Bazalwane, bengiyiphara nje. Bengiyiphara phela nje ugadagada wephara. Into obona kahle ukuthi nje wabona ngeke kusavela lutho. Into obona kahle ukuthi yabona lento okushaya. Yabona ngoba yabona ungenaye uJesu. Wenzi noma yini nanoma ingasikhathini. Ngoba manje usukungenayo uJesu. Yabona uJesu bazalwane uyikho konke empilweni yami. Yabona ngakhathi abantu bethi iphara. Labo abantu basuke bengazi ukuthi bebethi uyiphara. Kahle bebethi uyiphara abantu basuke bekutshela ukuthi wena you belong to paradise. Because the para means I belong to paradise. Ngisho njalo nje mina ngathi nami ngilibuka leli gama lephara. Ethi ngempela mina phela ngiyeno wala emhlabeni, mina ngwasezulu. Mina belong to paradise. Manje ngiyambonga kakhulu uJesu bazalwane. Ufikile empilweni yami uJesu, efika nje nami ngitshontsha. Nami ngumntwana nje ohambe kumnyameni, ngumntwana nje owenza nje noma kanjani. Ngoba yabona bazalwane, njengoba nje umuntu engazalwanga eyiphara, umuntu uzalwe kahle, ekhulisiwe ekhaya, edlalela ibhola, efunda, ephasa esikoleni, wafika isikhathi la ukuthi umuntu unabangani abafikayo, sidudana ngento ezimbi. Ngoba ngempela eqinisile izwe lenkosi melithi ukujwayelana nababi konakalisa ukuyiphatha okuhle. Wahamba bazalwane, bekuhamba empilweni yami ngijwayelana nalabangani besibhema insango ngaleso sikhathi. Kwahamba kwafika kwaze kwafika ehungeni. Mekufika ehungeni bazalwane, ihunga ke besithi mesibhema ingakashayi arosta, besibhema siyiswekele. Siba bahle nje ungeke kusho ukuthi lo ubheme ehunga. Ngoba manje besiyiswekela ngoba ngempela kunendlela ebukekile umhambo wayo, kanti isiphetho sayo singukufa. Ngithe mase ngishawe eArosta bazalwane, kwacaca ukuthi hayi indawo yokusweka sesiyadayisa nalezi impahla esisweka ngazo. Sesifuna ukubhema ke manje. Ngoba ingqilazi unga ngalendlela ukuthi ngabona ukuthi yabo manje ayisekukubi ngempela. Ngoba ngempela mawenza isono besigcina sesono futhi inkokhelo yesono ingukufa. Yabona bazalwane, ayingakwazi ukudayisa ukotaphela i3 for 10. Ngiyakwazi ukuthwala insimbi, ngiyakwazi ukutshontsha ekhaya, ngitshontshe ingcebo yasekhaya
ngiyakwazi lokho. Ngiyakwazi nami ukuthi ingane yami ngithi mengifika ekhaya athi ugogo wayo, hey woza nangu baba wakho usefikile. Sontela nangu baba wakho, gada nangu baba wakho. Ngiyakwazi nami lokho ngoba bengenayo uJesu. Ngabona ukuthi uJesu meyifika empilweni yami ayofika nethemba. Uthi meyifika uJesu empilweni yami ufika nokukhanya. Ukuthi yena uwukukhanya kwezwe. Uthi ongilandelayo akasoze aphinde ahambe emnyameni. Uthi ke kuyoba nokukhanya kokuphila. And bazalwane uthi ufike nakho ukuphila ukuthi sibe nabo ukuchithika. And nami ngiyambonga uJesu, ngiyambona engiphilisa impela ngemvimbo yakhe siphilisile. Ngiyambonga njalo. Ngiyabona uyangiphilisa usuku nosuku, uyangikhulisa emazini, usuku nosuku uyangikhulisa ekutheni ngimthande, usuku nosuku nje bazalwane. Ngiyabonga ibonakalisa nje empilweni yami ngoba ngempela ngisho bengathi yini abantu bethi uJesu lo Jesu wenu lo uMlungu lo Jesu wenu ukuthi mina ngikwazi ukuthi mina bengiyimpumputhe ngabo. Namhlanje ngiyabona. Ngiyabonga kakhulu uJesu. Amen.